Mfakakhali asikubingelele sikwamukele mhlawumbe nje ukuzisho ukuthi ubani wakabani owenzani kungaphathwa kwayiphi inkampani. Ngiyakhuleka kuzilo omnyama ondlela zimhlapheni nabenkashana kaMenzi eyaphuza umlaza ngameva nkomo ihambile zodla umdlebe kwaSoshangani. Ngiyathokoza kakhulu okhulumayo uLindani wakaKhali kodwa uhlala ekhaya konina kaGasa ngoba ubaba cha akakaqondisi. Iqiniso ukuthi namhlanje ngizela on behalf of iOkagaba Development ngokubambisana neSomnandi Foundation okuzinkampani engisebenza kuzo zombili lezi ngu-director kuzo zombili. Bakhona kwethu namhlanje la size ngokuzomotivate ingane ngokuyikhuthaza ngokufunda nokukhuza izingane ezithanda impi ukuthi azehlise impi ngoba la kuma deeply rural areas sinenkinga yezingane ezilwa zodwa izimpi zazo igcine iphumela emphakathini igcine kulimala isizwe. So okunye ke esize ngakho ukuyibonelela izingane ngama sanitary towels lokhu kokuthi umuntu asifazane maye endaweni yakhe ekwazi ukusizeka. Yilezo zinto nje kakhulu esize ngazo. Futhi ke isikhathi esiningi abantu esico-operator nabo abantu abafana noDokotela uZungu oyilecturer eUniversity of Zululand kanjalo nenkampani ezithize ezama ukusebenzisana nazo nenye insizwe eshayela indiza yakaSmith kwaCeza nayo ingxenye ine interest yokusebenzisana nathi ukulekelela intsha yakithi ukuyikhombisa inqubekela phambili nekusasa labo ukuthi yiphi indlela abangalandela ngayo ukuze ngelinye ilanga nabo bebe ngoba babayimele ngokwamaphupho abanawo ngekusasa labo ilokho nje. Mfakakhali aniqala ukuhambela emazonke senihambele izikole mhlawumbe lezi izikole senihambile ikuphi esenikubonile elingakhuluma ngakho njengamanje? Kuningi kakhulu esesikubonile nokunomthelo omuhle kubafundi ezikoleni esesihambile ikakhulu izingane zesizwe sakithi ayinakho ukuzothemba ngobuzona kodwa ukufika kwethu sizenze zaba nawo lento okuzazi ukuthi zingobani nokuzazi ukuthi ifuna ini ngoba kakhulu kubhlungu ukuthi uthi ufunde ungazazi ukuthi yini oyifundelayo futhi kuphi la obheke khona futhi ubani wena ngoba usemhlabeni yini oyimele la isidlula khona siyayithola ingcingo okunconywa nothisha bethi iperformance isishintshile isi right. Ngifuna ukubhekela Mfakakhali ukukhona ukuthi umuntu njengamanje ngoba efunda akazazi ukuthi ufundelani ngeke ngakuzwa ulapha phambili ubachazela ukuthi umuntu akazi manje ukuthi iziphi izifundo akazoyithatha ufisa ukuba yini mhlawumbe uphinda uqhubeke lo mazi akho. Kakhulu abafundi bethu ikakhulu endaweni zasemakhaya abanalo ulwazi lokuthi ikuphi okumele bekwenze ukuze impilo yabo iye phambili kanti kubalekile ukuthi mawufuna ukuba i-accountant noma ukuba i-auditor ukhethe accounting ungakhethi biology uthi usuphakathi uthola ukuthi sekumele ushintshe usuphakathi ususenyunivesithi una kahle hle ngifuna ukuba i-accountant isiyazisho lento ukuthi ufuna ukuba ubani. So sizama nalokho kubakhombisa ngoba i-majority yama student ala awakazazi ukuthi kodwa ngiyazi ukuthi ukuhamba kwethu kwesikukhulumile kuzoba umthelela ukuthi bezazi ukuthi bafunani. Kulungile ngifuna sisiphethe ngokuthi siyazi ukuthi ezikole sokukhona umkhuba ukuthi kuthandanwe uthola ukuthi ingane siyakhulelwa isiyaphazamiseka singawukhuza kanjani lo mkhuba lesasiphethe? Kuyisihlava lesi ongelula ukuthi singakwazi ukusinqoba kalula ngoba umthetho waseNingizimu Afrika awuzivuni mangithi awuzivuni kunemthetho ethi ingane ayishawa ubula enganeni ebususwa ngenduku. Uhulumeni mayengake ubuyise umthetho owabasebenzela abona bengabafundi ohulumeni labahola bakuhulumeni bonke abantu abadala and bashayiwe ukuze bebe yilento abayiyo. Njengamanje ngiyabona ukuthi uma kuqhubeka kanje kuyacaca ukuthi sophathwa abantu abamhlophe ezweni lethu ngoba abantu abamhlophe abawushintshile umthetho okukhulisa izingane zabo yithi eshintshiswayo ngoba thina sizwe simnyama ubula bususwa ngenduku mangake kubuya induku hayi ukuthi ingane uyishayela ukuyibulala uyishayela ukuthi ibe umuntu. Iqiniso ukuthi lento yokukhulelwa kwezingane esikoleni ngehla even lento ye-GBV umthetho sisekelo wezwe kuyabuka ngathi akumthetho waqoshwe eNingizimu Afrika waqoshwa kwelinye izwe sanikwa wona ngoba indlela owenza ngayo accommodate amakhosi yonke into ye-GBV iyakhomba ukuthi sixatshaniswa umthetho obekiwe umthetho sisekelo wezwe mangalunga lezo zinto ezweni ngiqinisile konke kuzohamba kahle.
Sibonga kakhulu la kweGashenge Yebo. TV besikhuluma naye ke lapha ke uFoka Gabha ukhali ke ushilo ukuthi ungokabani ke uzalaphi kulungile ke sokuthola ngendlela okuye sikhuluma naye kabanzi ngalokho akade ekuchaza kwaphela kuyakha nakho khona into enkulu oke wayikhuluma ukuthi ube ngabe ubaba wakho engenze lutho wayibiza ngalosibongo usuyimoshe umqondo wakho kodwa ngokuzayo siyokhuluma ngakho sibonga kakhulu lesikhathi sakho Ngiyathokoza kakhulu ngiyabonga.